okufanele ukuthi kwenziwe. So sekuselela ukuthi nje mayethomba sekwenziwa isilawu sasekhaya noma okanye isihlanzi sasekhaya. Kunemizi ethi noma ingayanga enyangeni kuyaziwa nje ukuthi la ekhaya kuze kugeze umuntu noma kuhlanjululwe umoya noma kuthiwani kuthathwa inani kuhlanganiswe kwenziwe ngaphandle kokuthi kuze kiwe la kiwa khona. Mase kwenziwe njalo sekuthombile njalo nalapho esekhulile seyogana noma esegana kuyabikwa njalo noma kuyenziwe izinto zakhona ngendlela efanele. Nalapho mayegula asiye singasho ukuthi uyagula lo muntu ngoba sishilo sathi ufana newele, siye sithi uyafenezela. Ngalowo mzuzu akusiyi umuntu esimthatha masishane nje sithi ake siyokuzwa noma ake sithini, ngesithi hayi uyafenezela lona, sithathe le yampahla yakhe ehloniphisiwe yabekwa lapha sidibanise nempepho simshunqisele simelule. Siyazi ukuthi masikhuluma ngewele malifenezela likhijinyiswa lisiwe emlotheni kuyobhuquziswa lapha emlotheni ashiwe kanjalo bamlande kumnanjanyana khona noma kubhlunganyana. Khona enye into nje ngiyinake kakhulu makhulunywa ngebele maligula akushiwo kuyagula makuthiwa alisinde kuthiwa hayi kuyekeni kufe lokho asinendaba nakho. Iyona ndlela abamfisela ngayo ukuba ngcono noma ukubaluleke. Akungashiwo ukuthi hayi phila kufana nesangoma masigula ethiwa hayi myekeni afe lo ngoba akagula uyazenzisa. Kusuke indlela akuteketisa noma akhulunyiswa ngayo ukuze alulame njalo. So sizwe sakithi, sizwe sama-Afrika, uma uzelwe umbethe into yakhona isho njalo. Kodwa ke uma sesifika ekuthenini kulahlekile ke manje sizokwenza njani ngoba phela sihloniphise into ekhona, sembula into esiyibonile, sathini sekulahlekile ke. Nazi inkinga kade zisho uMakhosi khona manje yizo ngempela zingiphethe and ngike ngizwe noma ngiphuma ngiyohlola noma ngike ngaphupha kwathiwa ngimbethe ngenza njani. Ilapho kuSonguni angena khona nezimpande zakhe azokulekelela. Kokuqala nje uyakwazi ukuthi ahlale nomndeni wakho aweluleke ukuthi umuntu onjena uba nezinto ezinjena agwemeze zonke lezi zinto zokuxaba zokungazwani ukuthi uyayitshela onjani ngoba bengaqondi ukuthi ubani uzaleke kanjani, iziphi izinto ezizokwenzeka vele empilweni yakho ngenxa leso sizathu leso. Bese ke masiqeda ukubeluleka sesiyangena ke ekuthenini ke usizwa kanjani ke manje. Ilapho osekuzoshintsha khona kancane ngoba sesizoqala manje sikugeze kuqala ngoba phela njengoba sesisithi isikhathi uphila nale mpahla yakho noma nale nhlahla yakho noma nalesi sidalwa sakho usudlule ezintweni eziningi. Mhlambe kokunye wenza uzama kungenzeki ukuthi ngoba ubungakaqondi ukuthi uphila impilona. Usuyagezwa ke kahle kuyadlula lapho. Makudlula lapho sesiyabuka ke ngokukamoya manje ukuthi wawumbethe hlobo luni. Makuthi mhlawumbe umama akasekho, mhlawumbe akabonanga kwakusesibhedlela noma ekhaya abanakanga bathatha njengenkinga nje abangayazi.